Sometimes the concept of change works against people. I wonder why we migrated from things that were good for us as Black people, and that is indigenous knowledge systems. You know, to build a house or a hut was free of charge. Our elders will use stones and rocks, which are free. They will use sand and mud, which is free even today. But because of where we are placed, emalokishini, ema-township, emadolobheni, that has become inaccessible. Nonetheless, we had our own cement, which is an ant hill, isiduli somuhlwa, which is free. I bet you it is used by the white people to make cement. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Inzima lendlela, obhalwe nguNjabulo P. Madlala. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are valued, loved, and appreciated. Let me also extend this acknowledgement to our lovely visitors. Let them stay here and consider this their new home. As we all do that, let us spread the word, because that may assist the channel kakhulu. Sizoqalisa ke ngokuthi sifunde. Sizoqala lapho sagcina khona. Emva kwalokho bese sichaza, sicubungula, sihlaziye. Inkundla yesibili, isigcawu sesishiyagalombili. Sivule abakaki. Kusegumbini lezindlondlo ezinkulu. Phansi kugandaywe ngesiduli, kucwebezelisa okwesibuko. Kunensika ende enqanyunqanyulwe umqadi omazombezombe. Lapha ezinsikeni kulenga izimpontshi ezifaka izinkezo eziphaka imithi. Umnyango walendlu yamakhosi mufishane, umuntu uyagoba uma ezongena kuwo. Iphelile manje inyanga, umqaphele lapha. Uhleli ngasesandleni samadoda, uphethe ibhokisi alishiyelwa nguyise ngesandla. Sivale abakaki. Unhliziyombi, uyihlo ubeyindoda emadodeni, ndodana. Wafika lapha engelutho, kodwa namuhla unomnotho omkhulu. Kodwa mfana wami, yinye into engiyithandayo ngoyihlo. Uyihlo ungihloniphe waze wangena egodini. Akazange nangelilodwa ilanga ngihluphe. Ngiyethemba ukuthi nawe ungeke ungihluphe mfana wami. Sengikubonile ukuthi unasi isibindi. Ngifuna amadoda njengawe mfana wami. Angeke-ke ngikubambezele ngoba ngiyazi ukuthi uyihlo ukushiye nenqwaba yamabhizinisi. Umqapheli, nongane. Yiyo indaba yamabhizinisi kababa engenze ngagcina ngivumile ukuza lapha. Kuyimanje ayahohloka, kangazi ukuthi kwenzakalani. Inhliziyombi, konke lokho sekudlulile ndodana. Uthathe njengento yayizolo. Izinto zizobuyela esimeni. Umqapheli, ngiyabonga Sotamela, nyanga yezizukulwane. Unhliziyombi, ungaqale ubonge mfana wami. Impumelelo yakho incike ekutheni uyayilandela yini imigomo yalapha kwaNgqondonkulu. Uyihlo uyilandele yonke futhi akubanga nankinga. Kukuwena-ke umqapheli. Ngiyathembisa ukuthi ngiyoyilandela. Angeke ngivume ukuhlekwa abakhi mkhanya. Unhliziyombi, ngizokudedela-ke mfana wami uhambe.
kodwa kunye nje okumele ungenzele kona. Umqapheli, sivule abakaki, ngokwethuka sivale abakaki. Yini leyo manje wena wangasenhla? Ngoba bengithi sengikwenze konke nje. Unhliziyombi, umsebenzi walapha ekhaya kawukapheli mfana wami. Ngifuna umhlatshelo. Umqapheli, kangiqonda ukuthi ubaba uqonde ukuthini. Unhliziyombi, ngifuna igazi lakho elizoba umhlatshelo. Uma sewenze lokho ngeke ngiphinde ngikuhluphe ndodana. Umqapheli, sivule abakaki, ethukile sivale abakaki. Igazi lami, unhliziyombi, ngifuna unginike ingane yakho ibe umhlatshelo. Umqapheli, sivule abakaki, acabange masishane. Sekubuya umbuzo kathisha wokuthi angenze njani uma u-Ayanda enganyamalala. Sivale abakaki. Wena ohloniphekileyo, okwamanje kanginayo ingane. Unhliziyombi, hamba-ke uyoyenza. Umqapheli, nginikele ngengane yami. Unhliziyombi, yebo, yiwo umhlatshelo engiwufunayo lowo. Umqapheli, baba uthatha isikhathi eside ukwenza ingane. Unhliziyombi, hamba uyoyenza. Uma nje ungakayenzi ingane, kuzofanele ungilethele umphako wendlela. Lapho ngiqonde ikhanda lanoma ngubani engizokutshela ukuba umnqume. Umqapheli, okusho ukuthi iyoze izalwe lengane. Mina ngibulala abantu. Unhliziyombi, sivule abakaki, ehleka sivale abakaki. Uzojwayela, noyihlo wafika lapha enovalo entanyeni njengawe. Njengamanje ngizocela uthathe leli bhokisi oliphethe ulifake emgodini wopata. Uhlaka lwami ugoba luzokuphelezela. Uyobe sewunikezwa isaka elinekhanda likagubese, lona ombulele. Uma ufika ekhaya ulithathe leli khanda ulimbele umgodi esangweni uligqibe. Umqapheli, manje Nkosi yami akukho lutho nje onganginikeza lona ukuze ngithole isibindi. Unhliziyombi, uthi angikuzwele nje ngamabomu ndodana. Angeke ngiwufune kuwe umphako wendlela. Ngizokuxolela nje kulokho ngamabomu. Umqapheli, awu ngiyabonga ngiyanconcoza baba. Okusho ukuthi sesiyoze sibonane esezelwe umntwana. Unhliziyombi, angikuxwayise nje ndodana. Kuzofanele izinto zakho zisheshe. Uma uthatha kude, angenqeni ukushintsha ngizenze izinto zibe nzima kakhulu. Kufanele wazi ukuthi noma kungathiwani, ngeke ngishintshe kuloku kwegazi lakho. Angeke ngishintshe mfana wami, ngifuna igazi lakho. Uma wehluleka ukunginika ingane yakho, ngizobulala wena. Izilwane zami zilambe ziyahangaza emgodini wopata, zilindele ukumuma igazi lakho. Kodwa ngaphambi kokuba ngikubulale, ngiyoqale ngithathe wonke umcebo wakho, nazo zonke izinto ozithandayo, nabantu obathandayo. Ngingunhliziyo igama lami. Umqapheli, bashise, wena owagubha umgodi wesambane, maqede kwalala wena, sotamela. Unhliziyombi, uzwile ukuthi ngifunani? Ngizwile wena wangasenhla, uthi ufuna igazi lami. Kuyaphela lapha ukufundwa kwesigcawu sesishiyagalombili. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Imiphi imibuzo emifushane efika ekhanda lami? Ilona othi, isenzo sikaMqapheli sokuqamba amanga
mayelana nokuthi ingane akanayo, azi kahle ukuthi unayo. Simveza njengomuntu onjani, simveza njengomuntu oyithandayo ingane yakhe, ongafuni ukuba ahlukaniswe nayo. Simveza njengomuntu okhetha igazi lakhe kunokukhetha imali. Simveza njengomuntu oqoma ukufa ngoba uNhliziyombi uyachaza uthi akazuguquka kulento ayifunayo. Ufuna umqapheli alethe umhlatshelo okuyigazi lakhe, okuyingane yakhe. Ngakho-ke njengoba esetsheliwe ukuthi uma kungeke kwenzeka kanjalo, umqapheli uyohlangabezana nezimbila zithutha. Lokho kuyamethusa umqapheli, kodwa akumguquli ingqondo. In his heart of hearts, he knows that he will never sacrifice his own blood in order to appease and gratify uNhliziyombi. Kuvidiyo edlulile sibuze umbuzo othi uyazwelana yini nomqapheli esimeni abhekene naso kwaNhliziyombi. Sase sithi sekela impendulo yakho. Lokho ngikwenze ngabomu, yize lowo mbuzo ungabekwa ngalolo hlobo. Bengifuna ukuthi ubeke amaphuzu afakazela ukuthi uyazwelana nomqapheli noma awuzwelani naye. Kanti ubekwa kanjani lo mbuzo? Ubekwa ngalolu hlobo, uyazwelana yini nomqapheli njengoba ebhekene nokhukhuva olunguNhliziyombi? Yikuphi ongakwenza uma ungahle ubhekane nesimo esifana nesikaMqapheli? Okunye esingakudingida lapha isixakaxaka, yize isixakaxaka siyingxenye yombuzo omude obizwa ngokuthiwa isakhiwo. Akhona amaphuzu ebese siwabalile kule vidiyo edlule. Lalela ubukele ividiyo ukuze ukwazi ukufunda lawa amanye esiwashilo ngale. La sizofaka kuphela amaphuzu amabili. Iphuzu lokuqala ileli lomhlatshelo. Umqapheli kufanele alethe ingane yakhe eyodwa vo, uzinyobulala wakhe, indodana yakhe ayikhonze ngokweqile, u-Ayanda, ukuba azokwazi phela ukuqinisa amabhizinisi ngegazi layo. uNhliziyombi umnqumela ugwayi katiki ngalokho. Iphuzu lesibili, uzothatha ikhanda likagubese ahambe nalo aye eMgungundlovu emzini wakhe. Umefika khona alimbele esangweni aligqebe khona. Iphuzu elilandelayo alizukuba yingxenye yesixakaxaka ngoba umqapheli wenzelwa umusa nguNhliziyombi. Yiliphi lelo phuzu? Yileli elithi njengoba ethi akanayo ingane, kuzofanele njalo nje abulale umuntu, alethe izicubu zalowo muntu kuze kuyofika lolo suku ayozala ngalo ingane. Ake sethule umlingiswa onguNhliziyombi. Sizolandela iphethini yokwethulwa kwabalingiswa. Sizobheka okuthathu, ubunjalo bakhe, iqhaza alibambile ekukhuliseni indaba noma iqhaza alibambile ekuthuthukiseni indikimba yokuthwala. Okwesithathu, sizobheka izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. uNhliziyombi uvezwe ngegama lakhe. Ake siboneke ubunjalo bomlingiswa onguNhliziyombi. uNhliziyombi uvezwe njengomlingiswa obambelele emasikweni. Izimpucuko isikhona, yena usadla ngoludala.
Okokuqala, uhlala guqa sithandaze. Phansi kugandaywe ngesiduli kuyacwebezela okwesibuko. Phakathi nendawo kunezinsika ezimbili, insika eyodwa ingakwesokunxele, eyodwa ingakwesokudla. Phezu kwalezi zinsika kunogodo olubizwa ngokuthiwa umqadi. Ezinsikeni kulenga izimpontshi ezifaka izinkezo zemithi. Umqapheli uhlezi ngakwesokudla lapho kuhlala khona abantu besilisa. UNhliziyombi uvezwe njengomlingiswa ohlanekezela iqiniso, unomgodi wopata. Umgodi wopata ngokwenqubo yesiZulu ubusetshenziselwa ukugcina ukudla ukuze kungaboli. Kodwa kwaNhliziyombi lo mgodi usetshenziselwa ukufaka izilwane, noma okwamanje singazi ukuthi inhloboni yezilwane ngaphandle kwegundane. Noqhilika owangcwatshwa eMountain Rise ukuwo wona lo mgodi wopata. Noma umbhala ngashongo, kuyacaca nanoma ubani ukuthi uqhilika waba umkhovu. Kuyini kanti ubunjalo bomlingiswa? Ake sichaze nje, umfundi angakubhali phansi lokho. Ubunjalo bomlingiswa ilapho sikhuluma khona ngesibaluli, sibheka ukuthi umuntu unjani ngemuva kokukhuluma naye noma ngemuva kokwenza okuthile. UNhliziyombi simbheke ngemuva kokwenza okuthile nangemuva kokukhuluma naye. Iqhaza elibanjwe nguNhliziyombi ekukhuliseni indaba noma ekuthuthukiseni indikimba yokuthwala. Kuvukwa ngovivi uma kuyiwa khona, kuhanjwa ngezinto zomphakathi, kungenwa ngesango langasokunxele, kuphathwa igazi lomuntu. Lowo muntu lowo uzobe ebulewe, libizwa ngomngenandlini. Uqhilika lo owangcwatshwa eMountain Rise usemgodini wopata. Akekho ophula umthetho aphile. Umqapheli wayalelwa ukuba abhokode ugubese ngomkhonto aze afe, ingapheli imizuzu emihlanu esaphila. Umqapheli wayalelwa ukuba alethe umhlatshelo okuzoba yigazi lakhe, indodana yakhe u-Ayanda. Umqapheli wayalelwa ukuba ambele ikhanda likagubese esangweni kwakhe eMgungundlovu. Izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. UNhliziyombi uvezwe ngegama lakhe. Ukuba nenhliziyo embi kuchaza ukuba nonya, kuchaza ukungabi nozwelo. Hawu, umqapheli wayesejezisiwe, kwathiwa akabulale ivondwe alihlinze liphila. Kodwa uNhliziyombi wakhetha ukuba ugubese abulawe ngesihluku esingaka, abhokodwe ngomkhonto. Ngapheleli lapho, nanoma esefile umzimba wakhe wahlukaniswe, ikhanda liye kwamqapheli, umzimba usale emgodini wopata. UNhliziyombi was very diabolical bakithi. He was evil to the core or to the latter. Akukho kunye engingakusho. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa.